some noise, make some noise, make some noise, make some noise. Yeah, yeah. Siyenzeka luya lokuphela. Siyenzeka luya lokuphela. We have a man. We have a man. We have a man. All right, ladies and gentlemen, we are going to do a countdown for Miss DJ Terror and Mr. Nation. Right, we are going to start at 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, Mr. Terror, DJ Terror, Mr. Nation. Right, right, right. Sanbunan. Kuluma sibonelo kuzayo better known as Mr. Nation but it couldn't kubuza abanye phethe evangelist abaphathi. Just before I perform, guys, jabulela ukuba khona nani lana. Ngiqale ngibonge Bethisha, uElifudi, Sasko, bonke nje abakhona namhlanje ngiyabonga ukuthi ngibe nani. Anginawo ke amaningi, ngiyabona abantwana bangijabulele sekucishe konakala lapha. So yeah, ngibajabulele nani bazali njengoba nikhona ngifuna nibuzo lokhu just nje okuncane ukuthi nikudlulisele kubantwana benu because abantwana benu anazi nina bazali anazi abantwana benu ngiphila nabo mo Mr. Nation today because of you. Abantwana benu bangisupporta social media, everything engiyenza nje bangisupporta. So today ngifuna ukukhuluma phambi kwenu nikhona bazali nazi ukuthi abantwana mabedrasele endlini bathi Mr. Nation that, Mr. Nation this, akusikho ngoba basuke bethlupha but yilento engiyenzayo and then bayithande in return babuyisa support kumina. So bengicela ukuthi bazali ningabapheleli abantu babengihlupha ngo-Mr. Nation nani ngicela nizihluphe ngoba nami ngiyasihlupha ngabo khona manje kumele ngiperforme sekuyaliwa laphaya. They understand abantu. So injalo ke bazali bengicela nazi ukuthi abantwana benu ngiyabahlonipha kakhulu futhi ngiyabathanda, ngiyaba-appreciate for ukusupport umsebenzi wethu. Asiqhubekeni kanjalo ngithi bantwana bami. Asabe selector. Niyazi yale boss angithi. Siyajayiva ke manje, ngifuna abazojayiva nami. Ngizobiza. Ngifuna abazojayiva nami.